Ngibeke lapha bafowethu ngibekele ngichazele kusobala. Mangabe ufika kimi angivimbi ukuthi imali ufike nemali encane ngayiphelele. La kusona iscam mfowethu. Mawufika uyafika nemali yakho. Noma ngabe iyashoda angisho ukuthi ngayiphayisa ukuthi ngiziyasethemba into uma ngiyenzile. Ngiyamukela nguvumele kwenzela ukuthola ubhondo. Uhamba usebenza ubuzoqedela inkomo kaMashabehlisi. Ungakulibala ungathi ngoba unathi ovulekile uyaphendula umsebenzi wakho uthi angisayi lapha ukuyoqedela. Woza uzoqedela phela uze siqhubeke nokuthinta la enkosini engiphethe uphakame mo kunaqala. Ukuphakamisa izinto zakho ucasuka kumuntu wenyanga kusoza ukuthinteka isidalwa sakho uqobo uhambe lo usizala kusona. Khona lapha engizonamathela khona izilonde engapheli zombhulelo. Lozo londa seyikhathazile ngiyabona abantu banonye imilenze kodwa umuntu wakho nakuwe nginawo. Mfowethu sengiyisikhathi eside kila ngisebenza lo muzi. Ushuthi nabanye bazokutshela mawubuza uMashabehlisi bazokutshela uMashabehlisi uthuphula ukhona. Mfowethu sukuma masukuyibambezela ngoba kuneyinkinga zikhona ngiyokwenza ngamathelela lapha nawo abazenyanga. Bantu benyanga mina la ngizomchazelela igaba ngithe eqaleni kasihlangane sigaya umuthi alufana ulwazi lwethu angicishana nomuthi mawusufikile ngizokufundisa nawe ungakwazi nawe ungifundise ngakwazi. Mfowethu lukhona lwakho uphondo wena nyanga awuthi umnyango uyakwazi ukuthwalele kanjani. Lukhona lwakho uphondo lomnyango woza kuMashabehlisi nawe mfundisi naye yakhe induku woza nawe nosindisiwe noma ngaba udla umuthi nginelungelo ukuthi ngikuthonza woza kimi uzoyicelela noma ngaba udla umuthi odwa masuyicelela usudlile ungawudlanga usuyicelela ucelela ukuphakama kubantu bakho ukuthi ibhizinisi yakho umsebenzi wakho uphakame nezinto uzibone nomthandazela umuntu ukubona umthandazela khona ukuthi ngithema ngithintisa abantu bani waphila kodwa ungamthintanga ngalutho. Nawe nosebenzisa amanzi woza aMashabehlisi ezokunikeza amandla. La uzothatha amandla, la kuthatha amandla. Uyasebenza, usebenza kulungu, uzothola amandla. Ufuna ukuphakama, uzothola amandla. Uphezulu lapha kuma minister woza aMashabehlisi. Ungayiqhenyi mfowethu uyabhuka mawuzozala awuvele uze ngoba mhleze ngihamba. Mawusubhukile na kanjani uzomthola. Isikhathi osibhulile kunanenkinga eyenzeka la ukuthi abantu babebhukile amunye egcine engasafinyelelanga ukufika ebese kuzofika noma yini mfowethu uzoba nebhadi ungafica usuka kude fika